Siyabonga. Asikubelele. Pastor wena ilochaza amaphupha. Inamba ungayisebenzisa uma ungayona member, ungayisebenzisa ukuthi if you are not one of those people abacontribute ku channel. Ngiyacela. Inamba ke imember nomuntu onikela ku channel uyayisebenzisa inamba kusongonani ka 5 number makuphela. From Monday to Friday on WhatsApp. Abantu kabayeke ku WhatsApp. Uma ke wangifonela sakhulukhuluma wakujabulela ukukhuluma nami akungakwenzi ukuthi bese uya WhatsApp ngoba abanye abantu siyaxoxa bese ebona ukuthi ngoba sikhuluma kamnandi bese singabangani. No. Uma ukhuluma ngephupho yafona. Phela. Kunombukeli ke la engidibana naye nje endleleni wabe sebuza iphupho lokuphupha ingane yakhe encane ukuthi wayiqeda kubeletha. Awuthi lo uyophupha ingane namazinyo. Bese xoxa naye. Ngithola naye ejabulile naye ngona pastor wini avi saxoxa sithi ya man abakuphupha ingane yami futhi esana bisala senze kuyibeletha awu inamazinyo makayibuka nake singakushoke ngenzeka sikushoyo kungamanga ngenza kuyiqiniso kuwe ngoba asichazi ngofana kodwa lokho mina ngineshoya lokho ngishoyo nakho one ngokwesintu uma kwenzeka uphupha ingane encane siyasitshela lo Paul Hleke uma isinamazinyo uyibone namazinyo ngoba lokushuke kungenzeka lengane imbethwe imimoya ithalwa ihleli kuyona futhi izokhula ibe utho olukhulu ilandelwe abantu noma ilalelwe abantu abaningi emkhakheni wayo ngaphandle kwendabasa ngaphandle kokuphikisa. Okay, sibheke kuyenzeka futhi uma uphupha ingane encane ubopha oluhlumana namazinyo olusho ukuthi kungenzeka ingane inogcobo olukhulu futhi izobusiswa ngodumo namandla ngakho ke ngokuhamba kwesikhathi iyokhuluma amazwi ayolalelwa aphinda aphilise abantu abaningi ngaphandle kokuthi iphikiswe abantu abamelane nani nevangeli. Shuri yobe nesibindi yoba umuntu onesibindi nonamandla ukuthi makabeke into izwakala makakhuluma ngizwakala. Amahubo 127:3 verse 3 beka abantu bayifa elivela kuJehova isithelo sisakho songozi. Jeremiah 1:5 ngingakakubumba esiswini ngakwazi ungakaphuma esizalweni ngakho ungcwelisa ngabe umprofeti Israel. Okay, 3 kwesinye isikhathi uma uphupha ingane encane uPaul hluma uyibona isinamazinyo lokusho kungenzeka kube lengane uyikhulekise ngoba kungenzeka izoba umuntu onodlame noma izoba umuntu onenkani wena ugcine usulandelwa zinkulumo ngenxa yokuthi ke inali inenkani futhi yona yabona. Deuteronomy 21:18 noma ke umuntu enendodana enenkani nengezwayo engalaleli izwi likayise noma ilizwi kanina angalaleli noma ke beyilaya uyise nonina uyibamba bayise kumalungu omuzi wakubo nasezenzweni lendawo yakubo bathi malungu omuzi ndodana yethu inenkani izwa ilaleli izwi lethu isiyinge nesidawo. Okay. Number 4 kwabanyeke uma uphupha ingane encane kuyaba uPaul ngaba koduphi kuma inamazinyo ukusho kuyenzeka kumele ukhuleke ukuze uphinde uxoshe umoya wesilwane esizama ukuzenza ingane yakho kodwa oza ngesimo sengane yakwani kuyinto esilwane kuyinto umoya omubi othatha isiqu singane ngesasephupho ikhulekisele ingane ukuze lemimoya izama ukuthi ifuna uyihaqa ingahlali. Siyabonga sibheka la ngoba sekorinte 2 chapter 11 verse 14 akumangalisi ngoba kunosathane uqobo uziguqula indlela sokukhanya. Siyabonga ke nalapha kwenzeka ke kunalo moya omubi oziguqula ingane yakho. Sibheka la uphupha ingane yakho inamazinyo. Ibake ngonikelayo kwi-channel bongumuntu eseka i-channel abantu abanikela bakuthande ukuseka i-channel. Why sisho nje because this channel is the only channel khona enalo lonke bazongathola. Ayikho ngayithola efana.
Welcome.